kulungile. Phela la ngilethi lokuzana ngilethi JT lana. Umfana semadolobheni. Hayi siyahlala ke lana usengitshela ukuthi intuthu sekhala ngetuthu. Ayabona lo semadolobheni kodwa. Abawujwayele umlilo. Hlelana ngalala siyosa sothumbila la sosumbila emlilweni. Akazi ukuthi awushisa umbila wamnyama zuke. Abantu basemadolobheni bayinkinga. Abazi lutho phakathi nasemadolobheni nakuthi baphila isihluku. Hayi lapha. Bazosebenza ngogesi kuphela. Bengimtshela ngithi kumele babuye bonke beze la emakhaya. Bonke basuke emadolobheni beze la. Ngoba manje amathuna wokuba kwala. Yonke into yabila. Mase bafuna amasiko, sebafuna ukuthi benze amasiko lana beza la emakhaya. Kumele babuye beze la. Yonke into kwenzeka izokwenzeka kahle. Ngoba emadolobheni ayikho indawo okungcwaba manje. Abasenalutho sebeyabuya manje emakhaya. Ana wena Sibongile, kumele babuye bonke nje beze la emakhaya. Abangiyiboni mina into yabo. Into abahlala edolobheni. Bahlala esilungwini nje hayi. Awukho lutho lapha abazi lutho ngemfuyo, abazi lutho ngokulima. Hayi ngizonibona Sibongile msangalele endlini yami. Okay, kulungile. Sana sana. Very right, yes. Sawubona Lamba. Yebo. Ki-right njani? Ngiyaphila wena unjani? Hayi bona ukuphi wena vele? Ngisekhaya indaba. Ngicela ukukubona, ngicela sidibane lana manje. Ungibona? Hawu, ebusuku kanje kwenze njani? Ngizofuna ukubona kuyaphuthuma ngiyoza lapho manje. Kuyaphuthuma yini kwenze njani? Hawu sebusuku nje. Ne. Yeah? Hello? Hello? Yebana. Ufuna umbona ebusuku kanje kwenze njani? Kazi kwenze njani ke namhlanje usungivusa ngobusuku? Ha, hey ngithiwe kabi ngithola ikholi yakho. Hayibo. Hayibo Lamba, ungigcine nini Ntombi? AwuNtombi benginayo phela. Isizolo ntambama benginayo Ntombi. Hawu isithando sami. Bona yeLamba uyazi ukuthi uNtombi uthola no JT. Ini? Ngempela. Ngizomtshela amanyala kwenze njani? Usukalekile uzongikhulumela umbhedo yini ngawo kwenze njani? Ngempela Lamba ensebelale nokulala ngaphandle kweprotection. Ini? Balalile? Lamba ngicela ungabi nawala usunami manje Lamba. Ngiyakuthanda mina Lamba. Yena into abathi ufuna ungitshela yona le. Yena into abathi ufuna ungitshela yona usukalekile. Lamba. Wenzani hlethi wenzani? Oh Lamba kakufanelanga uNtombi Lamba. Yini lamanyala ongitshela wona?
Ngempela Lamba untombi akakuthandi and isifebe unto omdala lokho esitshela ukuthi akakuthandi. Mangafanele ngontombi ngifanele ubani? Ngifanele wena. Isifebe untombi Lamba and washo wathi akasakuthandi wena uyaziphusha untombi Lamba. Usunami ngokundi. Mama ngithanda ubani? Uthandwa yimi Lamba ngicela ungithande Lamba ngiyakucela. Yonke lomphetho lona ushoyo usho ngoba nakufuna ukuthi usangane nami. Ngiyakuthanda mina Lamba ngeke ngidlale ngawe. Uthi ungiyeke, uthi ngivumele. Phum. Sesofika isikhathi sokuthi ngihambe la emakhaya. Awuhambelani manje manje. Sithando sami sekumele ngivule nake emsebenzini. Sithando sami uyazi ngizokubuyela for wena. Uyazi futhi nawe. Ngeke Ngeke ngikuqoqe ngiyakutshela baby. Usuyangishiya phela. Uyazi manje ngithanda kanjani. Nami ngiyakuthanda nje. Baby ngizobuya. Ngiyakuthembisa. Promise. I promise. Sithando sami. Khona into ekumele ngikutshele yona. Yini manje le? Ngikhulelwe. Ukhulelwe? Hayi, bye baby ungayisho lento. Ukhulelwe? Ngikhulelwe. Somthini ulamba? Manje sikwenza njani? Noma ngazi wena uma ngitshela ngenze njani. Hayi ngeke sithando sami. Hayi ngeke phela wena kumangale wena mina ngenze njani. Ayibona baby ke. And kuzomela ngihambe. Lo mjida lo kumele athi efike ekusenda angisekho la. Wazwa ngiyala nothula. Yini lento ayishoyo manje? Kodwa gazi uzosala ethini untombi? Kodwa naye ngiyamthanda untombi. Kodwa kumele ukuthi kushawa u6 ekuseni nginasekho la bese ngifike eThekwini at least. Nothula, Thanda ukukhuluma izindaba zabantu bengangeni kuzona. Buka manje Ngcono manje ho10. Kumele ukuthi kushaye u6 ekuseni ngiyangena eThekwini. Ayikho into engizoyenza, kumele ngihambe. Hluphela ingane yabantu. Ngabe uzothini untombi? Kodwa ke isikhathi sifikile ukuthi ngihambe. Ngizohamba. Kusekho inkinga. Thola. Ngiyalile. Buka sewadlala amantombazane ku-TV sis. Uba wayazi ukuthi ubona elinye la DJ umuntu wesimama ebheka. Into zamadoda phela lezi. Hayi akekho oyilindele lokho. Okay no but yabona mina sis sengizothatha manje umfazi wami ngiyomthatha. Umfazi wami komela ukuthi alandele umthetho.
Ngothi maka ngimtshela ngithi akenze kanje komele enze ngaleyo ndlela leyo ngoba kwasho babomkhulu bathi kumele ahloniphe umuntu wesimama manje mase nishela ngo50-50 mina ngiyazi yonke lonto Hawu mawuzuzo uthi ngomaye wasele nawe le khabhuti wami ngokuwonke umuntu uzothubela umthetho wakho Wemame lalela sisi uyabona Njengo yonke lento ongitshela yona uthi kokukudala angazi kudala isikhathi zakudala sekuyisikhathi samanje kanjani konakala lapho uyabona manje ungitshela ngesikhathi zakudala nezamanje uthi kwehlukile konakala lapho ke impilo manje ishubile sekuyabheda kwenzeka zonke lento lezabo satanism yini ingoba mina anifuni ukuphila ngalendlela esasiphila ngayo kudala nishela ukuthi hayi obabomkhulu kanjani babengazilutho babengazilisa ngalesikolo senu Yingakho ke izinto zizonakala yingakho impilo izobheka eceleni ngoba nina anifuni ukulandela amasiko anifuni ukwenza okwakwenziwa kudala okwaqo sisengathi khona umuntu onokhawa la minyango khona umuntu obamlindela bengena visitor namhlanje hayibo ngena Ufuna nona la Asangitshela ukuthi ngaphinduza la ekhaya Lengana lekhona la ngithatha ithi Angithi wena ufema no JT Manje ufuna ndani ngithela lengana la ekhaya Khuluma nawe nje ufuna ndana Lamba ngiyaxolisa yakho lengane ngiyacela ungixolele angizange ngilale noJay Uyazi ukuthi ngithanda wena ngalala nawe kuphela Cela ungixolele sithandwa sami ngiyangikwazi ukuphila ngaphandle kwakho Angithi ngifaka lona ngenze silima la ngithanda mina Ngikunikeza lonke uthando Lamba sami ngicela ungixolele lengane ngizoyikhulisa nobani manje ngizowenza njani ngizohlanganisa ini nani Cela ungixolele siyikhulise sobabili Sibongile ngicela ungikhulumele naye ubhuti wakho ngiyacela ungangifaka akusiko nokwami la usangena ndawo mina mina nginandaba ukuthi abantu bathini anginandaba ukuthi abantu bathini anginandaba ukuthi ingane ikhuli nobani ikhuli ngena baba akahambe lo bhuti wami akahambe ekhaya hamba ntombazana hamba anginandaba nalonto mina kaphume lo akaphume lekaphuma phuma besisa kaphume lo phuma Wena mathemba wami Kwenzakalani ngawe Besenzebele kowe Kithi wena uhambo lwami Wena mathemba wami Kwenzakalani ngawe Besenzebele kowe Kithi wena uhambo lwami All I know When you bambo lami All I know When it's under sami No matter what happened to us, we're one in a million, a couple of dreams that we paid on the beat cause you think like a man. See, I gave you my time and I gave you my life, but it wasn't enough. You still went out and cheat, yeah, cheat, tell a lie. If I break, I'm the ass, still I'm cold like nice. Move on the top just to show you the life. No matter man, your time. Yeah, no matter man, your time. See, I'm younger than you, but I flex with the looks. Your ex is a devil, he wants to compete, but you're still choosing me cause I'm better for you. Yeah, I'm better for you. If because you're a bitch, you the type, you don't fuck. Yeah, baby, you the type, you don't fuck. We could chill on the couch or we lie on the floor. Let her crepe and fit drinks on the drunk on your love, I'ma knock on your door. I promise a lot and then break off the law. Like a jet bed, you know, if I can right back to sleep. You my real number one. Yeah, baby, you my real number one. Mr. Nick is my name, no matter my play, I can play like a chess. She will sit on my left and I start with the lies, but I'm cheap on the vest, like a kill on the hook, niggas move like a pen.